yamacala yakumema ithi uzona uzozwa ufakazi obutholakala ngemithi yalapha ekhaya kaMkhonto senyanga yamacala. Ngidlulisa nje ukubonga kakhulu Dokotela, ngiyabonga Mthethwa. Izibuko ngicala nje ngisebenzisa into zakho ngibona kuyavuleka izinto zami ziyavuleka nje noma ngingenamali ngiyincenga nje kodwa ngibona zivulekile. Manje ngila eScott nje ngibizwe njengomunye umuntu namhla ekuseni ngoba lokhu ngisaqedela lizokushisa lizokungishisa amalahle. Bathi ake ngiphuthume ngize la sizoxoxa. Angazi-ke noma uzongifaka nesiphatha ngiphuthume ngifikela ekuseni njengamanje. Nalento lena isathulile lento lokho engihluphe ebusuku. Ngibonga nje Dokotela ukungemukela ngingenamali ngingenalutho lo 500 akusimali. Kodwa nje wangimukela wangenzela izinto. Lalela-ke nawe uma ngabe uyafisa ukubiza emsebenzini dala u-apply ungathola umsebenzi sondela kaMkhonto senyanga yamacala uzothola umuntu wokushisa okukhulumisayo uze ufuna ukuqashwa uze ufuna umsebenzi nawe uzokwazi ukuthi uke kusa makuwuse ekuseni langa maliphuma kuse nendaba zalezi ezikhazimulisa umzimba wakho uhambe nawe uyosebenza uhambe nawe uyobizwa. Wonke umuntu othi akawuthola umsebenzi ukhona impande esiyisebenzisayo lapha ekhaya uyayishisa nje kuphela uyikhulumisa uze ufuna umsebenzi awufuthi awugezi awenzi lutho uyayishisa ukhulumisa uze ufuna umsebenzi nakanjani nawe kwesima kuwuse ekuseni bese uyabizwa endaweni ethile bathi woza na umsebenzi uzoqashwa noma woza ku-interview noma woza phela sizoza ukuthi ngempela umsebenzi uyakwazi kuyenza yini kuphume indlala phakathi kwekhala yakho uqoshe ikati eziko uphela usizi uphile inhlupheko kakhulukazi bangumuntu wesilisa kubuhlungu uthi uma uwumzali kodwa ukwazi ukwanelisa iy'ngane zakho ngey'dingo zazo iy'ngane zingakwazi esikolweni iy'ngane zingakwazi ukugcoba izingane noma zicwile nazi ikhathi sobusika manje siyeza ingane yakho uyogcokane ungasebenzi kubuhlungu ukuhalela ibheka kodwa ungakwazi ukuyithenga ugcina ngokuyihalela nawe uthole umsebenzi awukwazi ukuyimela. Abantu abaningi bahlupheka kakhulu nasemndenini yabo abasabonakala abasanazwi ngoba nawo akasebenzi. Uma ngabe kufike wena noma kukhona umuntu ephuse ngakanani abayithathi bayibeke emakhanda abo ngoba bathi awusebenzi awukwazi lutho. Nawe uzenzele lakho igama uzakhele lakho ikhaya uhleli kabuhlungu lapho uhleli khona uhleli emcashweni nebaningi ney'ngane zakhona ibhinyekile ufune lakho ikhaya nawe kodwa amandla awunawo ngoba usebenzi nanga Mkhonto ukutholela umuthi ozowushisa bese uyabizwa ilanga maliphuma uthi wanawo umsebenzi ubizwe nawe uhambe uyofesa uthole umsebenzi nawe impilo yakho indlondlobane impilo yakho ibe yinhle nabo ufakazi sinabo. Yamacala seyidilika ithi akungabe khona umuntu ohluphekayo mangabe khona umuntu osafaka ngenxa yomsebenzi umsebenzi uyatholakala umsebenzi ukhona ihlahla ziningi kakhulu ukuthi ungahlupheka umveli nawe usekala ihlahla khona lokho ukuthi singahlupheki seyidilika mina ngithi remember there is no problem with the solution ukuthi ibe inkinga kodwa nesixazululo.